Makhosi Nganza kwethu, ngiyanibikelela ngumkhulu wasemakhosini indaba enhlixoxa ngobufakazi. Ngithemba ukuthi sekunesikhathi sagcina ukuthi sibonane. Ke sithi ukukhuluma nje. La ngizothi ake ngithi ukubuyela kulezi zimo zobudlelwane. Sizobamba nje kulezi zimo zobudlelwane bafethu. Ngifuna ukuthi ike niyibambe kahle. Yanibikelela kamkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngobufakazi, ijaji elishaje isinya sokugcina. Kuseyini nalo unoyikemeke mfungela. Nganza kwethu namba omkhulu wasemakhosini 072-887-995. Wena ofuna ukuhlola online noma ukephi nofuna ukubuza. Uma udibane kabi wadibana isikhathi ngibhizi ngane kwethu. It's either udlulela kwabanye abantu abazokusiza babe nesineke noma uyalinda. Uphinde ungi-check-e mkhulu, ngicela uma uthola isithuba ube nami. Number 2 engizocela ukusho before ngikhulume futhi. Ulaba umuntu mangabe esuke efuna ukuthi uzokwazi ufuna izinto zokufesa. Umuthi engisasenawo ukufesa umuntu uma uzofesa face to face. Olungele abambalwa was the last option enginawo for only 7 customers asevele already akhona kulabo bengawongithinti abangithinte. Sibakhalele qhubeke iye phambili bathathe amaphasela abo. Ilokho okuzosiza kanza ukuthi lana engenza ukuthi ke sibambe la. Ngifuna ukuya kule nto le yokuba matured la engqondweni. Sizokhuluma ngalezi zinto zama relationship. Nikhona niyabantu niziguli. Ukubeka nje umuntu ungabe sewuthi ubona le video because ithatha from experience esuke siyithola sometimes besisharisha nani ukuthi uzoba right because baningi abanye abantu abangayitholi counseling. Whether ke umuntu uyathemba noma akathembi ukufika emakhosini kumkhulu emakhosi ngoba nakho mhlasimbe uvele kwi-social media sekuwudaba leni. Ningivele ukubola umuntu uyazi la ethemba khona, uyazi la engathembi khona. Uma ufisa ukuthi usubona ukuthi kufanele uhlale kuKristu usindiswe ungasebenzisi iwasho namuthi right. Kodwa-ke indaba iza la. Kubalulekile ukuyiphatha kahle kakhulu. Into emphatha kabuhlungu lento uyibona ngisho nakubantu abawoza kwethu. Luckily umkhulu inhlolo zakhe kayigeji. Number 1 singakuthatha sikulethe sikugarantele imali yakho back. Mawufika uzohlola esigodlweni qobo noma uzohlola online. Aseyibambela ingane yakwethu. Kuhle ukuziphatha kahle manje uma ningayiphathi kahle there are some people abathi uma sebeconfrontwa ama-partners abo noma sekuphuma iy'nhlolo la emakhosini uthola ukuthi anisakwazi ukuvulelana ifuba ngenxa yokuthi manje sekuze waphuma iqiniso nigcina senize lihlukaniswa ubala. Iyekeni leyo ngqondo. Okubi ukuthi ubona nabaye sekungabanye kwengxenye yabantu abathola ukuthi bawoza ukuthi kanti bafowethu nabuthwa kanjani? Ake ngibuze nabuthwa kanjani? Lokugula enakugulayo nikuguliswa imimoya kukubusa kanjani uma ungakwazi ukuyiqoqa nokuyiphatha kahle? Uma ungakwazi ukuba honest kuwena, iyiphi lento osuke uthi uyihlosile ngempela? Ake sibuze ngoba uma uphila impilo yamanga ekubuzile upartner wakho shona laphana elokhuzane nesibhedlela, uma kuwukuthi liyehluleka isibhedlela buya uze kuthina bantu besintu sikulaphe. And futhi angakulaphi abantu kuze kushaye kabili kathathu sokulapha inkinga eyodwa nithuthi awayehlile unless uma kuwukuthi inkinga inomuntu osuke uvele uzwana naye. Sokuyidecision yakho ukuthi uyamyeka noma uyaqhubeka uzicoshe izifo. Ngoba izifo ziqhamuka lapho enganza kwethu. Buyani nikwazi lokhu uyiphatha kahle
nibe ngabantu abaya phambili. Ngisho lento ngoba ngixolile ngijulile kulezi zinsuku ngabantu abasuke befuna ukubuyisa abantu babo, abantu abafuna ukulungisa izinto ezithize. Lo nyaka nje sokuqalile engenza kwethu. So ibambeni lento ngoba ibuye icike uma usuyicabangisisa kahle, kodwa ukuthi ngoba nakho sesenzela ukuthi nomunye akwazi ukuyilokhuzanela, akwazi ukuyibheka. Be matured, zazi ukuthi uyaphi, iba simple and straightforward. Cinga umuntu uyoze umthole umuntu ombonayo ukuthi ngempela uyazazi ukuthi ubhekiphi, uyaphi ngempela. Kuningi bekuthi ngithanda ukukhuluma kule topic, kodwa sibuye sizokhuluma kahle about abantu abanemoya. Because uma futhi uzwana nomuntu onemoya, usuze wamphikisa, waze wathatha isinqumo sokuthi azabuye ezohlola la kumkhulu wasemakhosini, enzele ukuthi wena ube right. These are the situations esengibhekane nazo almost 3 times kulo nyaka uwodwa. Ake siyibambe lento ey'ngane zakwethu, nibambe kakhulu ngoba iyahlupa lento kakhulu. Sawugcina manje ake sibonge ingane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi, umfana kaNtuli ozalwa uMamthethwa, athi umkhulu wasemakhosini unqabe ukulinda amakhosi. Siyabonga ingane zakwethu, sibonga kakhulu. Ngiyathokoza emakhosini. Amen.